Manje ngoba kushanda le video nje yale ntombazane lena kade ithi igabuselungizwe emchunu ngethanga le-tattoo, sekuzofanele sithule ngoba nizothi singenaphi, ngoba nizothi siyehlulela. Uyazi abantu besifazane angazi ukuthi ingqondo yabo isebenza kanjani, ngoba zikhona iy'ndawo la khona ongenza khona leya nto leyana. Awukwazi ukuthi ungathi uye emngcwabeni uhambe nqunu uzoveza amabele uzoveza namathanga. Ubonile leya ngubo esikhathi iphequka ithi iphequza umoya ukuthi cishe kwavela isilwane laphana, kusale kancane kuvela isilwane. Uyazi khona into engeke ngiyicabange nje, angazi manje ngabona intombazane ene-tattoo ngivele nje ngifikelwe ukuthi inesifo esithile socansi. Uma ngike ngayibona nje intombazane ene-tattoo ngivele ngicabange lokho. Angazi-ke noma nabanye bayicabanga lento leyo, kodwa-ke ngibonga ukuthi ungizwe emchunu usheshe wayichiliza leya nto ibiyenzeka. Kodwa nje abantu besifazane ake bezama ukuyibamba ngempela. Yabona lento lokuhamba ukhombisa ukuthi uyaqwayiza, uzokukhombisa ngisho emangcwabeni ekubeni kukhona imicimbi, khona ngisho imicimbi, khona nje iy'ndawo zobumnandi uthola ukuthi amabheshi nani nani zonke lezi zinto lezo la ungafike uzenze khona lezi zinto lezi, hhayi kodwa ukuthi uzozenza emngcwabeni ukuthi uzotrenda wena impela nje utrende ngomngcwabo.